Happy December guys, but wow. Sifike kanjani la? Sifike nini? Hayibo, mina izolo ngihamba ngiyolala beku March 13. Ngiyaxakeka mase ngivuka sengitshela ukuthi seku December. UDecember kanjani? Sifike kanjani kuDecember? Kwenzekeni? Lapho kuthiwa uqala izolo uDecember. Izolo beku March, uqale kanjani uDecember izolo kade ku March? Hayibo. Mina ngisathi ngiyaplanela u2023 ngenza ama New Year's resolution ngiplana ukujoin izitokfela bathi abantu sesiyahlukanisa izitokfela. Nihlukanisa kanjani mina ngingakajoin wabe ngithi phela ngizojoin. Hayi ngeke nani ma eniyabhayizisana akasekho nje nakunini ongifonelayo ke at least athi nje sisithenjiwe noma ngishaye ngo DM. Seku March, seku April, seku June, seku August, seku September akekho nje. Hayibo, hayi ngeke siyarojwa. Odle imali yethenda. Lokwenza izinyanga zonyaka akabuyisa imali ngeke. Uyazi yena uyenzeni imali yalezi ezinye izinyanga. Yabo nje mina lo 11 months angikwazi uphelele pha. I'm sure even uOscar Pistorius wenze more ku 11 years wakhe ehlele ejele kunalo 11 months mina ngihleli la ngaphandle. Hayi 2023 ungirobhile mina. Ungirobhile nje ngempela. Hawu angikaqedi nokubhala ama New Year's resolutions zami. Usuphelile njalo unyaka. Hayi ngeke guys. Ngithi mina ngisazodlala istokfela ngifuna ukujoin istokfela sokudla, ngidlala izitembu, ngijoin istokfela semali nomholiswano. Hayibo. Unyaka usuphelile. Kanjani? Kanjani guys kwenzekeni? Hayi ngeke mina ngirobhekile kulonyaka ngeke. UDecember kunina kumina uApril. Mina nje izolo ngilale ku March angazi sifike kanjani la. Futhi angiyingeni nje leyeni ya December kodwa phela ke ngoba nithi usufikile umuntu uzokwenza njani fanele siphaphathe ukuze sibangene siba encourage sihambe nabo ke manje yabona njengoba zithi December ke manje ngiyoba ngena ke manje ngiyoba ngena okwangempela ke bazozwa ngami kodwa ngiyasho ngigeza izandla I wash it my hand. Angazi sifike kanjani la. Happy December guys. Ngiyathemba ukuthi nina nirobheka nganifike kahle. Ngicela ningichazele ukuthi hayibo yini le eyenze kwashesha kangaka. Kwakuvele kushesha kangaka ukuthi sifike kuDecember. Noma into yamanje nje ifike ngoba sekune global warming. Hayi kwangathi kwakunganjena kusaphethe amabhunu. Unyaka nje wawuhamba kahle yonke inyanga nenyanga ithola isikhathi sayo engekho odla imali yethenda yamamansi ukuthi sizofika kanjani. Siyarobheka shem. Athi ngibheke iruji yami ngifake emlonyeni bangene. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.